Ganagani. Wena-ke wenza njani esikoleni? Hawu esikoleni ngaphasa mfana obvious tu. Kanjani? Hayi. Ngeke ngubali first year. Ya. Kuyandlalela. Second year ngubali. Ya God. Soqala ka-1. Ya God. Hayi ka-1 ngethe ibukwayo. Wenza njani? Ngaphasa. Oh. Ngafika ka-2. Ya God. Ngaphasa. Hayibo. Ngafika ka-3. Ngaphasa. Ya. Ngafika ka-4. Ngaphasa. Ya. Ngafika ka-8. Lapho-ke sengeqa. Ya wafika ka-6. Ngafika ka-6. Obvious ngizophasa. Ya. Ngafika-ke ka-8. Wafeyila. Ngaphasa. Ngafika ngapana ka-8 ngaphela. Ka-8 Ake ngaphela. kwashuba-ke ngane. Ya wafeyila. Kwashuba ngane. Wafeyila. Egcineni ngaphasa. Hawu ka-matric Jehova. Ka-9. Angisafuni nokubala u-9. Ngoba u-9 wona ngathi ukuba kwaba nzima. Wafeyila. Angifeyilanga ngane. Wafeyila. Ngane angifeyilanga. Wafeyila. Uyazi esikoleni mina badume ngokuhlakanipha. Bangicela kothisha bathi ndodana wena ohlakaniphile awulinde lezi ngane zakho khona uzoyichazela.